Wengane zakwethu sibona phana uMkhulekelwa edifenda la kaMpongoze engenemeneze neze ngesenzo sangizwe umchunu njengoba ethi ufuna ukumqhatha naye uKhuzani. Maba sikhumbula kahle ke wengane zakwethu yena uMkhulekelwa ongaphasi kwenkampani kaKhuzani ekhiqiza wona umculo. Kodwa phamani ngene lalo udaba wengane zakwethu ngicaba ndathe lithuba ake nginibingelele ngimbuso City MTV ngithi nje masaqala ungena la kule channel esicela wenze kulungile upress phela usubscribe na notification bell uzibe mathubena amahlo ukuthola wonke ama videos azophuma la kule channel. Hayi ke wengane zakwethu yena pha uMkhulekelwa kanemeneze phana ngaye ungizwe umchunu mangaba sithatha ke insuku ezimbili kuya kwezintathu wengane zakwethu sibone pha ungizwe umchunu eposte ivideo yakhe uMkhulekelwa waseke ishaya ke umbhalo othi nangu lo mfana oyinkinga ozoyikhipha inkunzi esibayeni sakubo. Hayi ke wengane zakwethu lokho ke impela ungamphathanga kahle uMkhulekelwa njengoba engenele phana ekhasini lakhe lezokuxhumana la Facebook waseke ezama ukuthi acacise sona lesi simo uthi ke ngesonto ngahlangana noShaka Mpongose ethi kuweni wacela inamba yami ngamnika uthi ke akuphelanga isikhathi kwafona ungizwe umchunu encoma ingoma enkulu ngabonga nami njengomkhaya. Uthi kwathi ntambama kwafona uShaka wathi ichunu licela ukungibona lifuna sishute ivideo yokuphusha le album. Uthi ke ngathi ingoma ezifakele kubantu ayiphushwa futhi ayiphusheki ngabe ithini na inhloso kubuza naphana ke uMkhulekelwa wengane zakwethu. Uthe mangaqhuba uthi ke kwathi makushona ilanga lwakhala futhi ucingo lwathi uthi uchunu usefikile eThekwini ngoba sekuhlwile ucela sibonane kusasa ngo7 ekseni emhlanga. Uthi ngathi kuShaka axhomane noKhuzani kanye nobaba uNxamalala abangiphethe makukhona enikuhlelayo ukuphathelene nomculo wami. Kwangathi akuzwakale kahle lokho ngavuka ekseni ngathi ubhuti uSimphiwe akabathumelele umyalezo othi abaphathi bami balele ukuziqhelanisa nokukhuluma kusho yena phana ke uMkhulekelwa ke wengane zakwethu. Uthi ke manje beqhubha ke wathi ke kuyo yonke lento ngizama ukubalekela ukusetshenziswa ezimpeni engingahlangene kuzo. Uthi ivideo engayiposta yechunu lalivuma ingoma yami evunyiwe vele kodwa ngokungaphumeleli kwezinhlelo zabo sekuthathwe leyo post kwasekuba namagama abhalwa yichunu athi nangu lo mfana oyinkinga ozoyikhipha inkunzi esibayeni sakubo. Uthi ke ngibuzile kuShaka ukuthi isho ukuthini le post ngoba mina ekungeneni nasekuphumeni kwezinkunzi esibayeni angingene lapho nasezimpini zabo futhi angiyingene angifuni ukufakwe angifuna ukufakwa ngekhanda sengiphetha imizamo yokuxova thina nje ngeke iphumelele sakhuliswa ngozwano kwaMpongose ekukhulumeni ngiyabonga kusho yena ke pha wengane zakwethu uMkhulekelwa ecacisa phana ipost yafa yena ungizwe umchunu. Hayi wengane zakwethu thina ke sembuso City MTV sithi ake sibambela ihlangana kwivideo eyilandelayo.